ngiyathelina super ngithele ibhiya ngeke umhlanganise noKelly into ezingekho kanje Kelina noKaphetho nje hayi fani ithanda kabi futhi iqali ajela sihlanu hayi yakho nehope ajabu yekulu man mfisi manje yazi yabona life imele kube nomuntu umthembayo share naye amasiko ukuthi mase kumthini lo muntu uzokuphakamela ngithola kanje ngithe tjena ngithola imali ngapha bahle msheshi futshela yonke into ke manje ngiyabantu iphanda into ehlanganisayo ngapha nangapha ngiyabamba asifani namanye ke amadoda athi ngakwazi ukuhlanganisa bathi kunepuku lapha wa hayi kuleyo msheshi lento ibeke kabi lapha nazi manje hawu soyilungisa ngisethapha nje kahle nje nawo bona ntwana azintwana nikhona umuntu ngifuna ukuthi manje sihlanganise indabanda ngithola yazi bengithi mina ngithola senze izinto zibe simple ungaye 6 months rent up front hayi mama inkunzi mina ngibhekile yazi asenze imunebheka asenze izinto zibe simple sikhathi inkulumo ngaphakathi yabona singagaba ufaya lapha kwami wasentsholo umuntu angeke semadodeni nginankinga msheshi cela imali ngivale cela imali ngivale msheshi ngiyahamba ke uze mthizi man hayi no sadlalisa asumona anginamona siyahlukana enhlizweni 6 months asibonani yabona vele wasekacobezela sufuna ukuthatha akusile ngeke ngivumele ngeke nje ngizengivumele msheshi